Ungqongqoshe uChris uyavuma ukuthi kuningi okusamele kwenziwe uqinisekisa ukuphepha emgwaqeni nokunciphisa ukushona kwabantu ezingozini zomgwaqo. Road crashes and the consequent deaths and injuries have a devastating impact on families and on communities. Ungaziphathi kahle kwabantu emgwaqeni kunomthelelo omkhulu ezingozini zomgwaqo kuleli. Alcohol and speed are the two biggest contributors to road deaths in our country. And sadly, last year, 1,200 people lost their lives during the festive season. Today, we are already mourning the loss of 8 lives, a terrible start to this festive season. Umnyango wezokuthutha uthi ufuna ukunciphisa izingozi zomgwaqo ngengxenye ngo-2030 kanti ke usebenzisana nezinhlaka ezahlukene ukuqeda ke izingozi.